iphutha la umfowethu Nkosi yami ngathi ngalala ngokuthula wahamba washiya kahle ifoni yakhe ilokhile kuthiwa ke ngebhadi kwasukuba khona ongoti kabathize ke kuyatholakala ipassword yefoni kuthiwa manje izinto eziqhamuka lapha ziyabonakala kunama message athize nezinto ezithize beyisendwa Rosa khuluma iqiniso kusemanje noma mhlawumbe ungisendele mhlawumbe into wakwayisenda lapho ukuze ngizokwazi ukuthi singabe sayiveza ize kuwe qala yebo phela bese ngiyahamba mina ngiyoqhathanisa ngisho ukuthi cha Rosa ngitholeleni iyangena ngephutha wayisendela mina leyo message Yamsolo Salathi nakho ukubuza ukuthi ubani ukhipha iphini mina ngaze ngikhipha iphini angiyazi nokuyazi nje iphini mina lento engayigcina konke sasikhuluma nje naye uBrazo yaphelela lapho ngithi mina ukhuluma ngalo babe kwivideo sasikwivideo ngizashuta ivideo yona le big na bamthubela ngamthumelela ezinye izinto angithi phela sasivunulile lapha ngithi mina kwangathi uthi naba abantu abangangena kwi-music video abakhethayo manje sesekwenza ngithi abantu bangangena kwi-music video ngithi akakhethe nesakho nesakho